Hello everyone, welcome to Pambatama Ngizathi news update of what was happening on Inimba namhlanje mhla 15 April 2026. Sikhumbule izolo ukubaba kaLazarus ukuthi ufonela abantwana bakhe ngoba ethi ucela ukubatshela yonke into mayelana nokufa kukamama wabo. Namhlanje kusho ukuthi bese kuyiso isikhathi bakithi uyasho ukuthi ngesikhathi bezikhiphile into eyamosha kakhulu ilo yabuyi owayekade umakhopheni wakhe. Avele athi uLazarus ihlala udabeni bese yahlala kudabeni ukuthi ngalo buyabusuku besikhiphile umama wabo enesifo ayingathandi ukuthi umndeni usazi, kanjalo ngisho umnyeni wakhe waze wasazi lithi. Shuthi ngenkathi besehhotela umama kaLazarus nomnyeni wakhe into eyamosha indaba yokungena kwemeseji kamakhopheni. Ayaqhubeka asho ukuthi kwathi sebezolala nomama kaLazarus wabe esemnikeza amaphilisi akhe kuphela njengenhlala yenza balala. Bathe besalele kwangena i-call from umakhopheni umbuzo ukuthi ukuphi and uhamba nobani ngoba lapho akhona umngane wakhe usebenza e-reception. Washo khona ukuthi uzovela afike khona lapho manje. Mama kaLazarus usevukile embhedeni ulalele yonke into ngoba wayekade usetoilet baba kaLazarus. Hhayi uthe eqeda i-call kabuye wabe esenyamalala esiya kuyena washiya umama kaLazarus kanjalo. Wavele acabanga kakhulu ukuthi enze njani ngoba ngisho emfonela ngamthelefonini wagcina eseyeke kanjalo edonsa amaphilisi akhe lawa alesi sifo simphethe waphuza wonke ngaleso sikhathi. Engekho umuntu ozomsiza ngisho abazosizo abafika late esethule ngesaphefumula. Wafika kuqala lo mfundisi lapho ufica umfowabo akekho uyobheka umakhopheni kanti nonkosikazi wakhe useze washona ngenxa yakhe. Kodwa ekugcineni nobaba kaLazarus wagcina efikile endaweni yesigameko kodwa washaywa ukuthi usufike emva kwendaba. Ubese exolisa kakhulu ebantwaneni bakhe ngokungabi bikho eduze kamama wabo ngalesi sikhathi emdinga kakhulu. Uthi uma kawugcine ekhulumile noyanga ngendaba yabafana amtshela ukuthi akafokhase esikoleni ngoba usamncane kakhulu futhi usadinga ukunaka isikole. Uvele wamtshela umama wakhe ukuthi uyamthanda loya mfana kodwa inkinga asamnakile. Wathi umama wakhe uzoba nenkinga if uzoba ne-stress abafana omncane kanjena wena, fokhasa ezifundweni zakho. Wathi ezampela uyanga kwaqhamuka umuntu wakhe wathi nje ethi uyamziba. Washo khona ukuthi udlala ngesikhathi sakhe wabe semtshela ukuthi into eyenza ukuthi aqhele kuya abazali bakhe uyabasaba kanti futhi uhlathi uyasatshwa ngisho endaweni. Baxoxa bagcina be-right. Hhayi uyanga wathi abayodla i-ice cream wavumela phezulu umfana. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucinda notification bell, subscribe noma ushiye umbono wakho. Bayo.